Hey mfana yami. Hayi, ngeke kade sihamba suka le phezulu ususendlini. Lokhu ngishonisa le nzansi kanti siyaphi ngempela. Avukhulu, you are complaining, always complaining, always complaining wena. Cha sengibona sesila eBobby Bay manje mfethu. Ayi wena always complaining wena. Uya complain lokhu lokhu. Yabona mfana yami sigononje. Yabona ucabanga ukuthi mina why mina bendibiza migatsha gatsha. Why? Ukuthi phela usuwale lezi lezo lapho le. Wake up Sigonondo, andikhona ukufundisa yonke into mina la eSouth Africa. Ngeke ndifike mina la ezweni lakho mase ndikufundisa yonke into. Sigonondo. Yabona manje, lalela lalela lalela. Ngifuna sihambe sinawo siyolwandle uyezwa. Olwandle lesiyobhukuda. Ngiyaqala ukuze ukhuluma into esile ukuthi sesiyobhukuda ke namhlanje. Hey, wena useless. Yashisa phela nanelanga, hey bo. Hey, asikhulume indaba yokubhukuda. Unayo khona imisebenzi manje, khona imisebenzi oyenzayo. Awuyazi nje ngishaya amagceke la. Ayikho imisebenzi oyenzayo. Ngiyokhona ukuyinikeza izinto zami zemali, kodwa konke sizokubona olwandle. So thola imali elwandle. Ya, kodwa kunezinto engizokukhombisa zona elwandle. Ungasabi. Yini izokhona ukukunika amandla ukuthi ukhona ukuthi uyenze kahle uma ushumayeza abantu. Ya. Hayi. Ya. Uthi umuntu uyafa imali namhlanje. Yabona mfana. Ya mfana wami kunjalo mfana wami. Hey hey. Wesikhononto. Yeah. Lapha kunama options amabili empilweni yesu. Yeah. Yabona kunomfana wami omncane kanje yabona. Ndimbiza Lengane kanti. akusiye umfana eyi kodwa ngifuna ukukwenzisa izinto ukuthi ukwazi ukuhlonishwa enendaweni ube nemali ube nebandla. Ngabe kuba ngemali phela into engiyidingayo phela. Ngeke ngazi yakumbuzo omkhulu lapha ya. Siya olwandle ndifuna ukukunikeza amandla akho mfana yami yazi. Umadlami. Ya. Iyonto engifuna amandla ke. Ngeke ngiphathe nje ngasekhaya. Kodwa ayifunakali indoda enovalo sigonono. Hayi lutho wakhuluma ngemali anginalo uvalo mina. Ayasambe Hawu anginalo uvalo ngeke hayibo. Asambe. Ey ngeke mfundisi. Indaba mfana yami. Hayi ngeke ngirambile phela kade mina sihambe la. Hawu. Hayi yabona mfana yami. Ngifuna ukuthi ukhona ukulalela kahle kahle la. Kungena siya olwandle manje. Hey phela ngeke wena ususa ngeenyawo lapho oqala. Wathi siyolwandle sothola imali. Wasuka lapho ngikhala ngokuthi ngilambile awunalo ngisho imali yokuthi ngithenga noma uhambe kwesinkwa ke la. Lana shikazi. Eh. Hayi lana, hayi yabona lana sizobuya sithenge. Wena ngifuna ukukuyisa olwandle. Olwandle. Olwandle, yes. Ikhona imali engingayithola lapha kababa uyangichaza yebo lonto. Mama uyangichaza. Eh lapha ngaphezu kwakwa lapha phezu kwasendlini. Ngifuna ukungena la eCheckers ngithole noma okuncane. Ngihambe ngadlile mina ekuseni. La nelanga liyashisa ngithole noma cold drink. Ufuna ukungena la? Angiyangena la eCheckers ngeke. Wena umfundisi ule usuthi vele. Eh manje lwandle kodwa sizoya olwandle kodwa. Sizolwandle phela ngizama ukubamba noma kuyiphangana ngeke ngilambile mina. Hayi kulungile asihambe woza mfana wami woza. Musa ukungibamba phela ngathi Hayi, angiyazi le ndawo. Wena uyingane yami khona kufanele ngikubambe. Ngokuthi ngikhulume ngedrink usuthi uyangibamba Hayi manje. woza mfana wami Yeah. wena. Wena Usuthi uyangibamba manje. wena mfana wami. Usuyangibamba. Yabona mfana wami. Eh. Ngifuna ukuthi mina kubonakale ukuthi yabona wena uyimfana yami. Asihambe. Ha, Sesingifani yakho manje. Ah, ni mfana yami, asihambe mfana yami. Hey. Eh wena usekakhulu wena. Hayi asihambe. Kodwa uyabona ke mfana yami. Ngifuna ukuthi masingena la. Ngifuna siyolwandle kodwa. Siyawo. La olwandle mfundisi. Ngoba phela ngazi njengoba ngilambeka nje mhlawumbe ngavele ngiquleke. Yabona sigonondo mfana yami, lalela. Usize olwandle. Yabona olwandle. Ya, sizolwandle. Lalela sigonondo. Yabona uma sifika olwandle. Andifuni igwala, andilifuni igwala imigajagaja ikhona ukuzwala imigwala. Yayibona leyo nto? Eh manje awu. Yeah. Sesikhona le wena fika. Hayi yabona manje mfana yami, simane sisondele kancane kancane. Yabona la mandla enginawo mfana wami. Ehhe. Uma lawa yenza ukuthi yabona abantu if ngikhona ukubaxhopha, if ngikhona ukubakhuluma nabo abantu bakhona ukundibelieve. Ehhe. Yawalandela mfana wami. Khona la. Sibuyele eceleni mfana. Sibuyele eceleni. Hayi khona la. Lazi yakhala khona. Yeah. Lazi khala khona la. Hayi khona la. Yabona nale ikhona la uyigadeke le. Ziyaro. Eh hey. Ikhona la sesikhona. Akuthi ngoba sesifikile la. Akwesase sibamba umphangazana la ngoba vele konakele phela manje. Eh. Sesilibona nonani nolwandle la. Hayi Kanti lento okhuluma ngayo manje impela ngiyakubona usibamba naku umphangazana la hey. Ya mfana uthi kubamba umoya ngoba yabona la siya khona sigonondo. uNkulunkulu impela akubuye libuyayo. Konakele Kodwa impela. yabona wena ngoba u-tough, ndibone amandla akho. Ngibonile mfana wami ukuthi I can rely on you mfana wami. Ngithembile impela. Ya, yabona Sigonondo. Phela as the time goes on, yabona ndifuna ukuthi ube mifundisi. Eyi. Ngiyabona bekuba umfundisi impela kodwa manje ile surprise ongibekele yona la impela ngiyabona ukuthi hayi. Inkulu into ayibeke la ulwandle. Inkulu. Ngibona nje ulwandle nje leseyenza ngayo manje. Alisenze ngendlela engijwayele ngayo. Hayi, na mfana wami njengoba ngisakuchazela. Yabona ngathi uma ndiqala ndikubona, ndibona ukuthi you are a tough one. You are a tough one wena Sigonondo. Awu ayikho into engiyisaba. mina. Aniboni ngampela khona into engakunika inkinga Sigonondo. Eh. Ya. Manje ndifuna na ukuthi ndikuyise la nami ndathola khona lamandla ukuthi why bendibize imigajagaja ukuthi la ndikhona khona yonke into ivele ikhona ukushintsha. Yeah, ngiyalibona ulwandle impela sendlela esikushaya ngayo impela. Shaya ngendlela engajwayele ukushaya ngayo ulwandle. Hayi sekukhona imifundisi phela manje. Manje Sigonondo ndifuna mfana wami undithembise ukuthi njengoba sihamba manje sizaqeda ukudla Sigonondo sikhona ukuhamba. Yabona mase sikhona ukufika elwandle. Ndithembise my son ukuthi uzokhona ukuziphatha kahle. Hayi hayi ngithembisa ukuthi hayi. Phela ayikho into engamelana ngingamele ngimelane nawo mina. Ya. Hayibo. Yabona lento ezoqhamuka mase siza lwandle. Ungasabi mfana wami, you are a tough one. Izokhona kunuka nje, izofika ikunuke, ikunuke, ikunuke. Ngaleyo ndlela izakhona ku dathama ikunuka, ikhona kushiya amandla la kuwe. Ushuthi uthwele wena. Hayi, hayi ungase uyibeka kanjalo phela nawe. Ungavele kodwa into ecishe ukuba kanjalo kodwa ke nawe ngiyakudinga nawe ube nalamandla nawe enginawo. Uyayibona leyo nto? Hayi engisusi manje ngilindele noma yini. Hayi Sigonondo, ungasheshi ke manje. Yabona ke manje njengoba sesila asisenzi manje ngendlela yethu ngokuthanda kwethu. Ngoba useyazi manje ubhululu ukuthi sesikhona, uyakhona ukuyizwa. Aha. Asikhumure izicathulo Sigonondo. Kumora ngishiya imbadada ra. Noma usinda ukhona ukubanga too much cause useyezwa ukuthi sesikhona. Hayi ngeke. Hey, Khumura bathi izicathulo. kuza konakele ke impela manje. Eyi kuyanakala. Angithi uthena khona awusiligwala. Hayi. Kufunakala amadoda ajimile. Hayi asizishiye la. Sithatha uma sesingena. Ah! Sigonondo. Isho lento endiyisho emva kwami, isho lento endiyisho emva kwami. Ure re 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 isho. Re re. Ure re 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 khona kuyisho iyakuzwa ikhona kuyisho. Re re. Ulalele lapho, ulalele. Hayi hayi wasikhona hey wena sikhona ehlisa moya ehlisa moya. Thula. Ura masha matiore. Eyizwa re moya re siyangala. Eh? Uyizwa moya. Hayi wena ngisehlisa izwi rakho Sigonondo. Bheka lapha, bheka lapha Sigonondo, bheka lapha. Bheka lapha. Hamba kahle, hamba kahle, hamba kahle, hamba kahle. Ure re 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 re. Hey, hey, hayibo. Hey le nyoni. Hayi hayi bukisisa kahle. Ure re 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 re. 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 Mfundisi. Ure re. Yini ekhaya mfundisi? Esigonondo, ungasabi mfana wami. Izomanisa kancane kancane kancane. Izala kuwe uyazi. Mfundisi yini leya? Izala kuwe Sigonondo. Hey, yehlisa moya, yehlisa moya. Hayi ngeke. Hawu yebo. Hayi Hayi Sigonondo, hayi. Hayi, buya Sigonondo. Hayi Nkosi yami. Hawu. Hawu yebo yebo. Greetings, my friend. Buya Sigonondo. Uyakudinga baba. I am the Overlord. Khona Nkosi yami. Sigonondo. Hawu Nkosi yami, hawu. Hawu. But first, let me burn your flesh Hawu, hawu. Hawu Nkosi yami. into ashes. Mphathi, siza ngomunye ushuni manje. Hayi, awuzwe nje bafololo.